Bandla umphuwaphucu esiqhumama sasemtateni unamagangangozi insweneneza phoshozwayo mjuna yabafazi ulayisha inkosi yakhe ebhaleni nje uyoyithululaphi izicelo thi sizazi lapha kithi naleni gabe gabe qagela ugibela konyazi oludla amaphupho eyikhova lenzima nemnyama engabende ebuthubile umgenuli wenqwaba yonolundula abayizidlubha abakhiwa babekwa ngesandla somuntu ndlela zimbili sibekelene siqanjwela ngalinye njengezabagqigqayo nqanqayi siyakuyibona yakuvuthwa kuqala enye ingamzila kabhisa enye ingangozi endala umuzuko wathetha umgudu wazephulwa sifakwe khanjaneni zawuhula izimpisi usiba lwangampela olumela vele lezokudlala zemuka nomoya lokhiwa umama kamagwaza msibo sopolitiki besalinde inkantolo nqamla juqu zembele jaja usoze waba nomthelela inhliziyo zethu zithi 100% unyazi Nkomo zapho ngemsonini zanyamalala kade ehlulwa inkinga ngemizamo yokwenzelela umbane uhangululula umulumeni wambusulula njengoka Nebuchadnezzar inqopha mlando hlangana ophuma ilanga liyoshona amakhosi imhlangano ikhipha ngovivi uswazi likabhombela olubhananaze phambi kwezitsha lwanganxa ngendlela umkhipho wezitsha benyele bebefungile sebethe unyaza lukwifanisi intaba nqando wezindlela esibheke emakhaya phosela nkabi zayolala engonweni umelaphi wezinhliziyo ezophayo mbuyisa nkomo mvula yantambama umvuselelo amathembe ebunile senqamuka isililo. Amen.